Umhlaziyi kamaskandi uncoma uJaiva Zimnike ngokukwazi ukubhala ingoma noma ukwenza i-album ethinta wonke umuntu okhona emhlabeni. Umncoma ngokuthi futhi uyakwazi ukubheka zonke izimo ezenzekayo emhlabeni bese enza ingoma bese kuphuma ama-results amahle azokwenza ukuthi i-album yakhe noma umsebenzi wakhe uthinte noma ngabe ubani. Lo mhlaziyi kamaskandi uqhubekile wancoma uJaiva Zimnike, wathi uJaiva Zimnike selokhu afika emculweni akakaze ashaye eceleni kanti futhi kufanele anikezwe manje iy'mendlela zokuthi ungelinye lamaqhawe noma iy'nkakha lapha emculweni kamaskandi, so kumele aguqelwe ahlonishwe. Umuntu ojabule, umuntu osesimweni esinzima, ukucwaseka kwabantu abathize, ziningi bafowethu izinto ngampela eyisemqoka eyinokukhishwa le nsizwa. Lo muntu mfowethu uyawubheka umhlaba, uyasibheka isimo somhlaba ukuthi simi kanjani mase compose ingoma. UJava Zimnike bafowethu asimnikezeni amalungelo akhe. Sibonge kakhulu nje ngokuthi asiphakele ngalesi sikhathi, ngoba ngalezi zikhathi zoqhawe zike zibe nencindezi ethize, ngoba ipolitiki vele into ekhona kuyona yonke indawo. Ngeke sikhale ngako umaskandi, yonke nje indawo vele kuyona yonke nje imikhakha vele ipolitiki into ehlezi ihamba phambili. Kodwa nje bafowethu umne wethu ake nimnikezeni bafowethu amalungelo akhe. Inkozimalanga le, inkozimalanga bafowethu usebenzile kahle kakhulu. Ayikho into engathi ngincoma kangaka ukuJaiva. UJaiva uhlezi enza lento bafowethu, lento fanele ngabe nje sonke kade sayibona ukuthi vele lo muntu uyiphethe ingoma. Bafowethu udlala kamnandi, yonke nje into yakhe bafowethu. Mobheka indlela ahlanganise ngakhona, siyabonga nje yabo. Umsindo wakhe indlela oclean ngakhona, uyabona ukuthi ubhalansisile estudiyweni somzala, ngazo umzala noma umalume noma yini. Ngiyacabanga ukuthi ukuya kwakhe kuthuthana kumsebenzele kahle kakhulu. Umsindo wakhe uhlangene kamnandi, wenza nje lento uma umdlalo uJaiva ngempela umsindo wakhe uphume kamnandi kulokhu. So nje ama-beat akhe kanayawo ke lento ke yabo, yanale vibe yawo nje yona wodwa. UJaiva Zimnike bafowethu creative kakhulu, umuntu nje bafowethu oshaya ushuni omnandi, ucula kamnandi. So nje asimhlonipheni bafowethu, simnikezele indawo yakhe. Akuyiwe njalo ku Spotify ufike umdlalo uJaiva Zimnike, ugijime ku-YouTube ufike umdlalo nobani labo bani yini o-iStore yini kubizwa ngani o-Apple Music. Ngiyanicela bafowethu nigijime niyodlala umusic wakhe lapho ukuze ezosekeka umfana, imnikeze amalungelo akhe, ngoba vele hhayi ingqwele.